Ngiyabonga, ngiyabonga, ngiyabonga DJ. I'm trying to respect time. Time, time siyahlupha sikhathi. Time wasted will never be regained. Time is money. He who doesn't respect time does not respect himself. Time, time is like a river. You cannot touch the same water twice because the flow that has passed will never pass again. Ngithi mfana mkhulile ukhonile kusibamba sikhathi nje. Into lebucayi kangalo iniketwe badali bakho wafunza wacetha. Inkosi izikubusise. Sengikhuluma kwesibili. Sengizohlala phansi baba. Ngithi ke kuwe futhi khulile. A chameleon cannot be defined by its color, but a chameleon can only defined by its DNA, which suffices that it belongs to all mother chameleons. Angathi noma nisangiva yini. Ngithi ke kini, lunwabo ungeke uze ulwati nge-colour yalo. Kodwa lunwabo ungaze ulwati ngekuthi ulwati ukuthi lulunwabo ngokuthi vele uhlolile engadini yalo ukuthi lulunwabo. Ngisho ukuthini lapho? Ngithi kakhulile lela lapho ufundza khona ngento yabo bone bangani labafaka emabhluko bangaphandle, angicabanga ukuthi bolifaka kungento yabo bone bangani abahamba emaphathi, ephathini bakumeme bathi, "Khulile wena, sambe ephathini." Bafike banathe tshwala, bathi nawe natha buti alcohol, 0% alcohol. Angicabanga kodwa ukuthi bokwenta lokho. uNkulunkulu akubusise wena. I-DNA yakho ukuthi ngumntwana emshumayeli, lokho kusho ukuthi inkosazana wena. Ngajula uyahamba uye emhlanganweni wemakhosazana, uyentanda, uposte lithungo lwakho, upostele bazali bakho uthi, "Baba, sengibuye entanda, nalithungo lwami." I-DNA yakho leyo. Wena uyangena emgidini wemakhosazana kuyo yonke imvunulo, upostele batali bakho ukuthi, "Nangu nayo imvunulo yami baba, bengisemgidini." Inkosi izikubusise mfanami. Ngalelinye ilanga kutawuvakala ukuthi ukhulile, uceliwe khulile kuthi bakhonyela batolobola. I-DNA yemshumayeli, i-DNA yakhulile leyo. Makabonge uNkulunkulu. Ngithi-ke futhi sengigcina mshumayeli, sengikhuluma nawe, kukhona nakulo kuthiwa i-ambition, determination, passion, tinto letingi-three letingakanzele noma ngangibani, kodwa lo mshumayeli unato letinto letingi-three: passion, ambition, determination ngelunyazi. Amen bangcwele. Mina nje ngishoba lenkunzi beyitanatana, umfana lo wathumela inkunzi kusiganagana, wathi ayomcelela lishoba ilifake ngaphambili jikide ebusuku nemini. Ngakwenta kanjani nje lo ngaka maNazaretha? Uthi tena kusihlalo itolo maswati sentelani uthi sifunte ikhala umlomo ubukhona, sentelani ukuthi sifune nje ungazi ukuthi asiboni kuthi lapha umshumayela ngaluletha lunyazi la kangwane yena. Sekune group babe mshumayeli, #SifunaUnyaziLwezulu, seyakhiwe. Le kule group lena sifaka umnikelo, sinika umshumayeli, sithi akasilandzele unyazi yena ngoba nangu driver wenkosi personally, personal driver wenkosi unyazi lwezulu. Utile waletha umfundisi personal, umfundisi welinyazi lokuthi nakuvala umhlangano kungenteki angakhulumi noma amfundzele emavesi. Umlethile wathi akede la kule question ashiye lokwa, kodwa thina solo asiboni ukuthi umshumayeli angakwenta lokho ukuthi sibe nalo nyazi la kangwane. Maswati, yini siphethwe? Yini, i-jealous noma i-pride? Eh? I-jealousy bathi is a freedom for abantu. I-jealousy is a freedom for abantu abayizithutha, ngisho ngesiZulu lo. I-pride bathi ifana nomuntu losiwula. It is only a foolish man that can dip his hand into a boiling soup ngoba ngasho athembe ukuthi i-pride yakhe ngeke imshise.